Kuboshwe abesifazane ababili ngecala lokudlwengula owesilisa. Kanza kwethu anginibingelele nginamukele channel yaMaSwiti Media Production. Maka uqala ukufika, cela wenze isiqiniseko sokuthi ugo-subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu udaba engize ngalo njengamanje lungalapha abesifazane ababili obabona esithombeni sakho abafulathele ikhamera. Lamantombazane amabili aneminyaka ewu-26 azalwa ke ngonyaka ka-2000 asethembisa. Laba ke besifazane ababili babanjwe baboshwa ngamaphoyisa kusihlwa bayizolo emva kwecala lokudlwengula owesilisa. Kuthiwa ke lamantombazane amabili ebekade ke ephuza ethaveni yasendaweni khona ethembisa, aphuza kasephuza ke naye ke lo wesilisa. Ukuthema ngabe ke sebehamba base ke behamba naye lo wesilisa bebheke ke endlini yabo. Nokuthema ngabe ke befika ke base ke bemphuzisa utshwala wadakwa wayinqaba. Nokuyilapho khona ke beke sebeqala ke sebembuka ke ngeso lokuganga babeke sebembamba bemkhumula ke zonke izimpahla esala ke enqunu nabo ke bekhumula base ke bembamba ngqi. Omunye ke thembamba izandla, omunye ke ebeke emdlwengula. Babeke sebemcindezela ke ezama ke ukulwa ke ngaleso sikhathi. Babhizi ke omunye umcindezelile, omunye ubhizi ngapha ke indoda ibhizi zama ukulwa ke zama ukuphunyula. Kuthe ngesikade ke abisikwazi ukuthi ke kuphunyuke, yabeke sibaleka iphumela ke ngaphandle. Ibaleka nje inqunu ihamba ke ngesudu yesele. Ithema ngabe sibaleka ke asithela kumastende kwakuwo ke lo muzi, yafike ke yambikela ke udaba. Umastende kwabeke sengena endlini lapho amantombazane bekade ivalele khona, wafike ke wayithathela izingubo zayo zokugqoka. Nokuyilapho ke kube ke sekushayelwa amaphoyisa, afika amaphoyisa abathatha ayobavalela bobabili. Kanza kwethu ithiwani le ndaba yokuhlukunyezwa kwabesilisa. Ngibukile nje kuma comments kulolu daba, omunye ke commenta ethi amathanga ahlanzela abangenamabhodwe. Ngabe kufanele sibeke kanjalo le ndaba ngenxa yokujwayela ukuthi ke isikhathi esiningi abesilisa ibona abahlushwa inkanuko noma ibona abajwayele ukwenza amacala afana nalawo? Ngabe lokusho ukuthi kumele ukuthi singakhali kanye naye uma ngabe evelelwe yilo mshophi? Cela hlangana ema comments ungitshela ukuthi wena ucabangani. Ngiyabonga.